kahle kahle nabhuti uthi induku yakho ayivuki uma unomakhwapheni. Kodwa wayeZimbabwe umama wasekhaya ekhaya nje izofika ivuke isebenze nje until uyeke wena. Isebenza nje kahle mfowethu njengoba ngichaza. Shothi umama wakusebenza. Ngiyacabanga ukuthi lo mama kushithi wangigangela yena. Kodwa ke bekufanele ukuthi lento le kufanele nami ngiyifakela amehlo ngoba phela ngeke kwenzeke ukuthi njalo nje kufanele induku yami isebenze kuye yedwa. Manje phela le video izohamba ifike kwaBulawayo. Ushuthi ke usidelile kwaGatsheni ukuthi noma ngayibona manje usufile. Lokho vele sekudelile phela ngoba ngazi ke phela ukuthi kwenzekani. Mhlawumbe nami senginamanye amaqhinga ukuthi ngayathatha mhlawumbe ukuthi ngayenze iplan ukuthi mhlawumbe ngawudinga mhlawumbe abaprofiti mhlawumbe bengangincedisa kuleyo ndaba njengoba ngifike kini nje namhlanje ukuthi mhlawumbe nani kungaba namanye ama decision lingangithathela wona nami lingangincedisa ngawo njalo kumbe mhlawumbe kungaba neminye imbono nani lingangibonisa yona. Mbukele Perfect TV lapha emakhaya ngiyanibingelela lo bingelayo ke umfoko wamanqele. Lokho efikelela khona. Siyabonga ukuthi niphinde nibuye nakuleli viki. Niyazi ukuthi la ekhaya hle sikuphathele izinto ezokushiya na ubambe ngezansi, izinto ezokushiya ujabule. Namhlanje noma ngingemnandanga size ngakho kodwa umfowethu ngoba ngibone ehleli naye la uzofuna usizo lweni uthi uyazi mayeze la ekhaya nizomsiza. Futhi nangibhuti omdala la ekhaya bafethu izinto ziyenzeka nomhlaba but angikhuluma kakhulu nangu unjani mfowami? Siyaphila. Siyaphila. Hayi ngiyakubona impela uyaphila mfethu. Asiqale nje sibonge ukuthi mfethu uzosivakashela namhlanje. Hayi kuhle kakhulu mfethu nami ngijabulile. Usinobani la? Igama lami ngithaba Sibongo Mundlovu. UGatsheni. UGatsheni. Ngizalwa ngibuya lapha eZimbabwe. Kuphi na? Ngibuya eZimbabwe lapha kwaBulawayo. Impela Ngibuya kwaBulawayo. Phela Mzilikazi. KwaMzilikazi kaMashobane. Bafethu niyabona ukuthi ke iPerfect TV International ufunani eZimbabwe bayasilandela. Umfowethu lo ulapha eSouth Africa kodwa ngokudabuka usuka kula kwela Mzilikazi wena Soshangana. Sinaye namhlanje lana ubhuti avele ngiyasebelindile bangicasukela mase ngikhuluma kakhulu. Ikhala ngani mfowami namhlanje siphathele izipho ezimnandi. Sazi ukuthi imnandi noma zokuhlala. Madoda indaba engize ngazo namhlanje kimi esibhlungu. Azikho mnandi impela ukuthi mhlawumbe ngazi ke ukuthi lezi ndaba zimnandi hayi kimi isibhlungu ngoba manje ngiyahlukumezeka wemadoda kithi njengoba lengibona ngilana. Ekuhlukumezekeni kwami kumi kanje. Le nduku lena naye yayivuka madoda. Nakho ke ngiyathola ke induku yiphi induku le ekhiyo esihlahleni? Cha. Fast. Inkinga nginayo ke bafana ngakuchazela yona emikani. Nginokuthi mfowethu ngilokuthola mhlawumbe ngithole intombi. Ngishiyele impela intombi hayi kube kuhle sizwane kahle intombi. Bese ngithi manje ngithathe ngale intombi sivumelane sihambe ngisiye endlini ekamelweni. Mase kufanele ke kwenzeke umsebenzi wasendlini. Wasekamelweni vele waziwa umuntu vele. Kodwa ke bese ukuthi ugetsi ubusofika ususiwa phela bengasasenzeki lokho kufanele ngikwenze entombini. Madoda angazi ukuthi mhlawumbe njengoba nami bafowethu ngifike kini namhlanje ukuthi ngingasizakala kanjani. Ngoba phela mawunenkinga nakhona kufanele uyibeke mhlawumbe kukhona abanye mhlawumbe abangakuncedisa ngaphambili. Yini mhlawumbe kwenzakalani awazi lutho nje wathi nje mawuzama nje vele ngavuma. Angazi lutho ke mfowethu ke khona lapho ukuthi lento kwenzekani ngoba vele nakhona lanxa mangithi ngithola intombi kwenzeka ke mhlawumbe ivuke ngaleso sikhathi mangabe ngishayisana la intombi kodwa mase kufanele sengifike nayo intombi ekameleni
lento nje vele ilalele nje. Ngiyakuzwa mfowami, ngiyakuzwa indaba ezokuhlungu lezo mfowethu. Manje ayikho vele intombi engahlala ukuthi njalo wena uthathe uye endlini ifike induku ingavuki ekameleni, ayikho into esifana njengoba leyo. Mhlambe shuthi wena nje empilweni yakho ucanda usalaza. Usho njalo? Cha, ucansi-ke ukuba lwazi lona mangisho mfowethu ngaba lwazi kodwa-ke ngiyasola ekuthenini ngoba nginomfazi. Oh, nomfazi? Nomfazi. Kade obala usukubafaka igebengu. Usukubamba. Nawe uthi uyawusithi uyazama. Umfazi khona endlini. Umfazi ngihlala naye endlini. Wabulawayo. Oh, usekhaya. Usekhaya. Kodwa-ke inkinga engisuka ngibe nayo ngingasukalana ngekhaya ngemfazini. Hayi ukufike nje kujatshule kube mnandi kakhulu. Kodwa-ke ngingabamba enye intombi mhlawumbe ngithola isherinyana nami ukuthi nje ukuthi mhlawumbe nami ngiyabe ngisendaweni ekhashana. Phela ngoba indoda mayihambile nayo ayisikuwo ukuthi mhlawumbe izobheka ukuthi nginomama walana wasekhaya yedwa. Yabona? Kufanele ukuthi nami ngibe nenye intombi eceleni ngapha ngoba ngiyabe ngihambile amazweni ngisekudeni. Kodwa-ke into engiye ngiyisole yona bhuti bese ngisola ukuthi mangiyibambile intombazana lana kufanele ngihambe la ngiyenze ezocansi induku yami kayivuki. So ngike ngisole ukuthi mhlawumbe lo mama lona osemakhaya ngale mhlawumbe nguyena mhlawumbe owangigangelayo ukuthi mhlawumbe ungahlangani nomunye umuntu wesifazana ngihlangane naye yedwa. Mfowethu, isiyenze isikhathi singakanani lento? Isinesikhathi mfowethu eside kakhulu isenzeka ngoba vele even namanje leyo nto isangenza. Ikhona imizamo esukwayizama. Mhlawumbe ukwazama ukubuza kuyo mama eyiphela bezothi kodwa-ke ubonephi ukuthi ayivuka ngoba kuyavuka. Ya khona ngibuye ngisole khona lapho ukuthi manje mhlawumbe leyo ndaba lami ngizama ukuthi mhlawumbe mangingayibuza leyo ndaba leyo mhlawumbe ngabe sokusuka umsindo o mhlawumbe ngabe sekuchithela kwami omuzi. So kahle kahle nabhodi uthi induku yakho ayivuki uma unomakhwapheni. Kodwa wayezibapha umama wasekhaya ekhaya nje izofika ivuke isebenze nje until uyeke wena. Isebenza nje kahle mfowethu njengoba ngichaza. Shuthi umama wakusebenza. Ngiyacabanga-ke ukuthi lo mama kushito wangigangela yena. Kodwa-ke bekufanele ukuthi le nto le kufanele nami ngiyifakele amehlo ngoba phela ngeke kwenzeke ukuthi njalo nje kufanele induku yami isebenze kuye yedwa. Manje phela le video izohamba ifike wabulawayo. Ushuthi-ke usidelile kwagatsheni ukuthi noma ngayibona manje usufile. Lokho vele sekudelile phela ngoba ngazi-ke phela ukuthi kwenzekani. Mhlawumbe nami senginamanye amaqhinga ukuthi ngathatha mhlawumbe ukuthi ngayenza enye iplani ukuthi mhlawumbe ngawudinga mhlawumbe abapolifiti mhlawumbe bengangincedisa kuleyo ndaba njengoba ngifike kini nje namhlanje ukuthi mhlawumbe nani kungaba namanye ama-decision lingangithathela wona lami lingangincedisa ngawo njalo kumbe mhlawumbe kungaba neminye imbono nani lingangibonisa ukuthi ngenze nje. Bafowethu, inkulumo kagatsheni uthi uze namhlanje kulala Perfect TV ucela nimsize abalaphi bendabuko abathandazi angazi usetshenzwe ngani. Ongakwazi ukumsiza ukuthi induku yakhe ivuke. Inkinga induku yakhe ayivuki mayinomakhwapheni noma enentombi kodwa iyavuka kumfazi ekhaya. Futhi angazi kumama ithandazwa umkhuleko lapha ekhaya. Siyacela bafethu niyazi umuntu mayezela usuke edinga usizo lwenu ngiyacela nimsize namva kagatsheni. Uthi manje usefile indoda isithebe esisodwa afuna ngathi indoda kahle. Mfethu ilokho nzokhala ngakho namhlanje. Lokho bengizokhala ngakho namhlanje isona isikhalo nje esingisuse phansi ukuze ngifike lana. Ahlahla isikhalo sakho ufuna ukuganga. Cha nje ukuthi mfowethu nakhona phela uma uyitholile intombi kwenzeka ukuthi phela akufanelanga nakhona ukuthi uhlale usendaweni eyodwa. Kufanele ukuthi nawe uma uvakashile nawe ukuthole phela kufanelanga ukuthi ngihlale ngisidla iplate elodwa ngelinye ilanga ngiyatshintsha ngiyokudla kwenye indawo. Omunye uzobuza especially wesifazane lapha ekhaya ukuthi ufunelani eThebeneni ubone unomfazi ekhaya. Usuke wale Zimbabwe South Africa nje osebenza ufuna ukuganga.
Hayi cha ngizohambile phela mfowethu ngoba nami ngiyindoda. Noma mvalile kakhulu bafethu ugatsheni. Bekungekuningi bafethu akuyindaba etheni. Hayi ukuthi etheni kanjani, yona indaba ejulile bafethu. Ngicela nje nimsize. Inamba ethu esoyishiya la akuyona kagatsheni ukuthi udaba uyabona ethanda ukuba kucayi. Omunye uzomfonela emthuka ethi isikhohlakali sendoda yini ufuna ukwenzani? Yini ufuna izinyanga zikulaphe? Ube unomfazi ekhaya. So ngizoshiya inamba yami la. Mawuthinta mina nginayo indlela yokuxhumana nogatsheni ngizobe sengimtshela ugatsheni ukuthi ukhona ubaba ubani okuphi nendawo uthi engafika ezomsiza. Ngiyacela nje bafethu nisithinte la enambeni nifake inamba usizo kugatsheni asizakale ikwazi ukuvuka induku. Perfect TV bafethu ukhona uRamos, ukhona umfowabo Khumalo, umfowabo Nombeva ngemuva. Ukhona umnumzane Mesisi ngemuva, umfowabo siyabonga kakhulu bafethu. Siyabonga nje yonke kwabasanzela into enhle kanjena nithi ngesithando. Fuck.